ntwana Aqala fe. ntwana uyabona le Hotman lelanga yile leli spinner lelanga yile leli ekhoneni Ngiyalo. lele belijola no Austhandi ngakutshela badla Hotman bazolisada Abaphi hayi phela lena ngiyayicaba le ithi ngishayela. ntwana bheka uyazi ukuthi khambani phela besina 66 ntwana Barantana ngithi Ntwana besina mara 66 no manje mina ngisadrink. phela ntwana ngeke obvious besina 66 kanti Fere ke. mina ngisakutshela ntwana yazi ngithi khambani ngobeast bheka ubeast shoot uchunani beka savele afuna ukulwisa uma 11 kusho uma 11 vele unempintshi zakhe Kanti na bakathembena ngasuka. Phela yena baba le amile liyana wacafa liyana. Ngakhumbula le story lesama 6 gun lesi saka senza. Bakuyo manje lena yona isuka lokho. yazi uchunani ubeast usukela uma 11 akacavi ukuthi kanti uma 11 vele ngalesikhathi lesiphethe ntwana yazi babeka indaba wena siyaringa ufuna ezinye ntwana. ngizakutshela like uma 11 kusho machuna lideni uchunani udonse gun vele Sure. uyamtshela ukuthi yazini beast ngizoku awubeast uhlanya kakhulu ukuthi imali ngiyabuya kanti uma 11 vele uzobuya vele sekaphethe impintshi zakhe amenzani ubeast Hayi ntwana nayi ngitshula ubona bake bamshaya ngezinye ngabona kwenzakala sonto ngisho ngathi blind Acafa ubeast ithi flop yakiva. La phela uma yazi uma 11 lezi ezinjani. Phela uma 11 baka nokufika endaweni ngithola. Uma 11 okafika ntwana sithola yi ethabeni phana afika sisaphazela uma 11 kancane ukuthi la ukudrinkisa abantu yabona uma abantu abangadrinkisa abanye abantu akabancane uma 11 futhi uma 11 ke akafani nami because mina vele mina ngifana nalezi esifana bobeast wena uma 11 angafrostana nje because wena yabona awusukeli bantu ngithola mara manje bheka no angithi wena like ntwana mara tune the grade ntwana phela besina 66 ntwana asingivara shoot phela manje wena kusho manje mina ngizochama amanzi ngeke ntwana bheka 1 2 3 4 5 6 uqedile mina nami ngishayela mina angikuhlali nje ngihlala injiva ntwana ngeke phela injiva hayi njiva ngeke ntwana sithole 66 lezi zasekasi lakho nyane epina rakho na that's why izibhayisa lezi ntwana phela mina ngathi zinja ke nabo ma 11 ke ntwana shaya istima uyamazi mina ngizomka umbhoboze la umbhoboze unamasimba mina ikholi vele ngiyekile like ngithuna is not like ngawutshela uma 11 akubhayele ke angithi ngithembe kakhulu bazomsata nice mina fela mina inkinga ngiringi ngiyazi ukuthi bathi njami bathi isondo liyajika ngithona isondo phela manje isihlangana kanjani namasondo asinetara baba ngiyashayela ngithi ngiyazi ukuthi afeli like iviri liyajika njalo ngelinye ilanga yimi yabo ngelinye ilanga kuzoba uwe ubeast mina ngibe uma 11 manje mina ngeke ke ntwana ngiyakutshela phela uma 11 yasekasi lami ke feli ithi ngihase mantana ntwana no besina 66 asingivara ntwana out